Angibingelele babukeli semzolini mina nje emini sewuyintambama ke siyabona sekuhlwile sisentabeni zaseNanda. iNanda ke into ejwayeleke kakhulu edume kakhulu ngobugebengu edume nje ngento ezimbi ayidumile ngento ezinhle mhlambe namhlanje noma ngiphethe le ndoda isazozisho niyayazi niyibonile ku TV yenza kahle siyazi baningi abayisupportayo na into ebalekile ke eseNanda ukuthi yini oyifunde ngeNanda since uzwile ukuthi iNanda igcwele ubugebengu. Cha mina ngikubonile namhlanje abantu abafuna ukuhlangana ngibona abantu abafuna uchitha isikhathi nomndeni nabangani abo sizijabulise nathi kube mnandi abantu bakhathele ubugebengu abantu bakhathele ubugebengu into kumele siyenze thina kumele sibumbane nabo as a community nje sibumbane njengomphakathi sibone nathi ke nakhona kuma business singahlanganisa kanjani yini engenzeka yayibona into enjalo uma ngabe kube nebusiness ekanje ekasi khona umunye umuntu uzoyibona lento leyo okay no inspiration yayibona into enjalo nama uthi ngizivulela ikhawashi ngibone ukuthi kungayenzakalani into enjalo nje kulula madoda kodwa kumele sibambane thina akekho umuntu ozosisiza yayibona into enjalo into ngiyibonile ke la abantu bafuna ukujabula mfethu bafuna injabulo noma ilephi kaso ngaya kulona bafethu nezizwela noma ngiphinde ngibuyele kena azisho ngoba ngiyazi uyamazi mhlawumbe umazi ngegama le TV but mfethu obatshela babukeli ukuthi kahle athi igama oliqanje ubaba noma nesibongo bakunika sona balesi sibongo sakho sanibonani igama uPelens Sosha Dladla umgabade lo wagabadela izinkundla zakabulawayo ombebe ofisi odwana ngiyangibingelela nonke emakhaya ngicela sihlukanise unyaka kahle be responsible drive sober sancela madoda singabi nengozi nje ngaphandle yeah soyibona kahle 2026 njengobulani usuka kuphi mina ngisuke Soweto abasekhaya abasemsinga abanye basesandlwana enquthu kodwa yazi singama-Afrika sonke noma ungasuka eLesotho noma ungasuka kuphi kodwa mfethu ozothi omunye ngithanda i-character indlela ongishayela ngayo i-character ngiyathanda nami ukufika kuleli zinga okulona yini ekubalulekile for i-character ukufunda kumele ufunda nabantu uhambe indawo ngamanye amazwi uphila uyazi nje impilo kahle ngoba into oyidlalayo abantu labo badlalayo abantu bethu labo badlalayo ngeke udlale into ongayazi nawe yabona njalo hambe uyobona abantu hambe uye kwenye indawo nawe ufunde nje abanye abantu ezwela mfethu sizwile kakhulu mhlawumbe usushela ukugcina sesibonga sivalelisa abantwini hayi masibonge sabonga bafethu amshole ndoda ijabulile kuba seNanda iNanda ke la ikenye iNanda iyona lesematendeni eNewtown B la nisazojabula khona kuningi nisazobabona maningi ama-artist ayeza kuningi nje nisazokubona asibonge kakhulu yeah